Ithi uyabingelela umakata zidudla ngoba dlethe olukebeke ephula abantu bobasala bethu ngabane nalithi intombi zaqoma qede bayashinga onini yeke mama inqomela ethanda khona inganawo ayiqomela nje mina ngikuze mfuna ngesiqephethe ezinye ivuna ngamasaka seyikhothoza zilandela umkhukhuzo wenyama kusala amathambo sebesala becaba wona bafokazana ngiphuma lapha kwanongoma kwamadlakazi inkosi engiphethe ubhenkitita kaphumanyova kabhokwe kayibhebhu kamaphitha kasojiyisa kajama kandaba kaphunga noma gabe kazulu amalandela ngokulandela inkomo zabafokazana umzukulu kadide ibili esinye samasosha esinye samagumgedlela usibindi simnyama sonke nenyonga sinqonga imikhonto yayibanga ilile yayibanga inyembezi umagasa kadinwa kuhloma lapha kwanongoma eh, kwelamanketshana adla umuntu ehamba kanti ke ngumkhaya wesilo samabandla eh, wena mvulane eh ubhejane phosqini kade bemvalela umdlokombane evukume ngentaba izulu elibhulumile ngamazwi abanye bebhulu ngamahladla indaba ohlasela ngothando dokwanisa abantu abanye behlasela ngama AK47 umfula ongeniseka amageba ngenisa wenyukela eminye imfula ingenisa ibheke ezansi untaba zimbili zakhelene kodwa zintula uxhawulana eh imbena mbena inkulu ngaba bishop khala ivumu ejokeni uyibinda mageba inkosi ayiqeda wena ayiqeda bayede hey madoda eh